Aw sikobanana right kumkhulu ngifumele ngibuze ngoba ayikho into engayenza inkosi yamagcoka malena ubani lo futhi oqhamukapi sizoyindabuko yakho nomlando wakho inkosi yamagcoka ke usicebi lona umfana kaDlamini uphuma le phansi emsinga emachunini kaKope esikhabeni esigodini sakadunga amanzi yes umfana ke lona ofike owaziwa kakhulu iba inkosi yakho lapha inkosi Hami inkosi esigodini sakho ngisemachunweni inkosi umchunu yes uJohnny Walker leli kaJohnny Walker ke liqhamukapi lona ngisiyeza kuleli inkosi yamagcoka sizolithola nalo kodwa asiqale la kuJohnny Walker livela phi leli igama lakho No, uJohnny Walker akusiyile igama lami but ke isihloko sealbum leyo 2016 Oh yes kuseyona inkosi yamagcoka futhi ukwakuseyona kabani le album onginikana njengamanje le ethi iJohnny Walker inkosi yamagcoka yango 2016 leyo elanywa yiyo ke le esikiyo njengamanje Never Say Never Oh yes ngiyakuzwa ke ngithi manje nomshazi uvelo walethi inqwaba nje nomshazi uvelo ufuluhlu angisabona kuyilona kulungile ke mntaka baba uthi la kule album yakho Never Say Never kwakwenze njani la kufikeni siyazi ukuthi umculo nomculo umekhipha ialbum esihloko sayo kusokunesizathu esingemva kwalokho akushoyo if wena uthi Never Say Never uqonda ukuthini la okushuthi lapha ke ingoma nje lena ekhuluma ngothando kakhulukazi ibheka lapha na ke indaba yokuthi ke kuyenzeka ukuthi uthando umuntu uqala ukumbona okuyinto abaphikisana ngayo kabaningi njengoba isho ukuthi never say never ushuthi ungakuphiki ngoba nawe kuyowehlela ngelinye ilanga ungakuphiki ngoba nawe kuyokwehlela ngelinye ilanga uqambile la ngiyazizwa ingoma zakho zihlukahlukene kodwa ngizwa le ingithatha ake sizwe le mawuthi dear ex yami ubikelela i-ex yakho la kwenze njani hawu lapho ngiyayithinta i-ex yami ngoba kuyenzeka umuntu othandana naye nihlukane mase kubona ngathi uyaphumelela empilweni eseqala manje bonke ngathi ubalekile bese ethanda ukuthi efuna ukubuya kuwe kanti nawe usudlulile waqhubeka ngempilo bese ingoma nje ebheke lokho isikakhulukazi kulungile ake silalela dear ex yami uyapunjani my late love Good job. Uzifunuko yamani Kengoba limale yami Uzamkalela mani Yakala mani Unosofunila Unosofunila Asam Usofunila Yakala mani Usofunila Sore sami hangzena lutano Wena wangihlukumeza Sore sami hangzena lutano Wena wangihlukumeza Sore sami hangzena lutano Wena wangihlukumeza Ngoba lutando lami Uzifunuko yamanje Ngoba lutando lami uzamkhalela manje Yabukala ngathayani Mwana uyangibone mtshana Yabukala ngathayani Mwana uyangibone mtshana Kuthima mshazi man Yo mshazi uyibheka manje
ngikhumbule Kholi. Uthini natsizwa yami yawo ex yami tata uthi kathi idla amadayimani akho uthini lana awuyisho le ngoma ngizofotho. Ithi ngabe ukhala amadayimani uma ngabe ngikunikeza uthando lwami futhi. Ngabe lento ikhala lezi nyembe zakho amadayimani. Amadayimani. Manje kuthiwa ngizokuphinda ngothando. Hey. Uqala nini ufethu ukucula ngoba abafowethu abenza into ezimnandi balapha phansi uqale nini wena ukungena kulomkhakha kamculo kaMaskandi? Ukucula ke professionally ngiqale ngo2015 lapho ngikhipha khona album yami yokuqala engaqhamuka khona ngoSicebi umfana kaMshazi. Yes. Eyayisihloko sithi iparcel. Yes. Okuyiyona ke engavela ngayo nje yokuqala engibese ngibuya ngo2016 yebo sengiyinkosi yamagcokama ke le ka Johnny Walker ekuyona ke ngiveze kakhulu ke ebantwini njengoba ngithe sengikhipha yona le ka 2017 abaningi bese bengazi impela out of 10% 8% mhlawumbe okuyimanje ngikhuluma ukuthi usuyawazi umsebenzi wami nabasele abangakawazi basazowazi lana uqambile la umuntu bhasopa skinny jean uthinda kwenze njani uskinny jean wenzeni uskinny jean yabona uma bese izinsizwa ngoba thina sabantu abayithandana nokuswenka ke sibe bahle yeah thina ke ngathi siyayiqhenya ngoBrentwood ngoba sifa koBrentwood njena abagxeka kakhulu ke kulezi insuku ngathi siyamqhelisa uskinny jean uma bese sifakela amabhlue wethu sithi hayi akanandawo basesifikile ngoba sesifikile afuthi into engiyithanda ni clean nganza kwethu phela hayi into clean mawuthi insizwe sithi uBrentwood wayisithi ikhavela yayo esifaka iskipa sayo suka ke sithatha ithawula layo eli hayi manje ngiyekeni bese igqoka iChris socks ithi kuyidonsa kancane ifuna ivele lapha ukhavela siyabuka phela ngeyibhozo sicapha ubone leChris socks hayi sekuyi public socks le Legin Ndasikhona wobe balele mfana mncane Ndasikhona wobe balele mfana mncane Ndasojile wobe zihlehle mfana mncane wobe balele mfana mncane wobe bantululu mahlalela wobe balele mfana mncane wobe bantululu mahlalela sewesithi kazoba sikonjeni December 24 sewesithi kazoba sikonjeni December 24 sewesithi kazoba sikonjeni December 24 Ndasikhona wobe balele mfana bathini laba bavumayo lapha emumva bathi namhla sikhona yobe ihlehlele impela ubhuti ibhutshwa mase sifikile Kamela ngifuna ukuhambisana nawe mase kufika uBrentwood ibhutshwa one side Tshela mina ke ngoba siyawuza umsebenzi mnandi eyitolo abantu sebengawuthola eyitolo wona usuyatholakala kodwa ke ize noma bengisenenkinga nje ama ukuthi ufinyelele zonke indawo yes isakhula nje la eThekwini bangifonela kakhulu abantu bafuna umsebenzi bengakhona ukufinyelelisa khona so ngitheke kusasa ngo2 emini abantu bonke ababe ngawuthola umsebenzi wenkosi yamagcokama kusukela kuJohnny Walker kuza kwi-Never Say Never yes abangithole lapha ngizobe ngikhona kusukela ngo2 emini umuntu wenza njalo 60 rand wakhe ezojole CD kimi kuphike emkhulu kuphi lapho uzobukhona akathola nami ke eworkshop khona kusasa ngo2 emini ngo2 emini eThekwini eworkshop yebo kunjalo uzobe waphetha ama CD ngizobe ngaphetha ama CD azobe tholakala nje wonke ama CD engike ngawenza yes umuntu wenza njalo 60 rand ezojoleka kimi straight
indaba yetolo ngizobe sengilungisa kamuva kodwa abantu bebeqhubeka bethokozela kumsebenzi. Mhlawumbe umuntu othanda umsebenzi wakho fanele axhumane noba nomshazi noma axhumane nawe. Engaxhumana nomshazi engaxhumana nami. Alright. Awusiphe yakho ke inombolo. Eyakho inombolo ithini? Ngitholakala ku 079 079 5612 760 awiphinde futhi 079 Nazia 5612 Nazia 760 kanti ngiyatholakala futhi lapha ku Facebook ngiyinkosi yamagcokama ine ngitholakala na ku Instagram laphana ngiyinkosi yamagcokama useyintweni nje nako Instagram uyangena. Kelengile ke mkhulu asibanga kakhulu ngesikhathi sakho baba ngethemba ukuthi cha kuzohamba ngendlela ofisa ngayo. Yebo ngibonga mina ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu kulungile mkhulu. Mshazi khamba kahle. Mfoka Mshazi siyaphila eThekwini. Niyaphila eThekwini. Ngiyathanda kulo ndawo usufikile kakaka ulethe umfana wakho la. Fikile lapho madoda noma ngaqalike ngihlale ngifika. Yebo sekufana nasekhaya. Sekusekhaya ngibingelela bonke abalaleli abakhona nje madoda kontuzuma kuphi eMlazi kwaMashu yabona ukuthi ngiyalazi iTheku. Hayi nami ngibingelela bonke abantu eDenver ngibingelela abantu. Esawetho. Madoda ngibuye nomshana wami ngimshiye ngithe ngalali siyabuya bakwethu lapha ke uzanele lapha eNtuzuma siyabuya ngasikhiyeli bo. Muyibotla outside. Madoda njalo indaba siyabonga kakhulu ke lokhulumayo MC Da Principal Mshazi phansi kwamaphumulo ngihleleke nomkhaya wami lapha uMagaye. Silomzansi. Madoda naku umyalezo ophuthumayo. Ongeza ukuphumelela yokushop ethola ama CD enkosi yamagcokama uzowathola lapha ke kwadladla lapha kwaMathu ngesonto kuMachunu so besikhona. Thokoza Mshazi. Thokoza Magaye thokoza Zulomzana. Ngiyabonga Khetha. Right umshazi ke lo MC Mshazi bamazi kanjalo. Hayi ke hambani ke madoda niya kweminye imsakazo ke kusasa niphume ngoba seniqalile nazoshisa impepho la ekhaya elikhulu Mshazi. Abantu fethu seningaqala ke ngiyanikhulula manje seningabona ke niyakiphi imsakazo kusukela manje impepho senishisile ekhaya ngoba yonke indaba iqala la ekhaya Mshazi uselapho nje ngiyazi zimnandi zonke ngiyazi zimnandi zonke Mshazi yebo Mhlonishwa khona le othi cha kule album hayi mfethu mangidlalela le hayi kusukuzungibusisile iyiphi leyo wayisho indaba usho kuyona lena entsha noma usho kujo kunoma yiphi nje wena kulomfana esimbiza ngegcokama esimbiza ngenkosi yamagcokama noma ngabe endala noma ngabe yentsha yiphi wena othi cha uyabona le ngoma makwadlala yona ngiye ngizwe ukuthi hayi moya wami uyakhululeka uyabona Mhlonishwa wami izebheka icela izebheka ring madoda izemagaya ring mase ungidlaleni you take 5 kule nentsha nje ungikhiphe ngayo uthi hayi ke Mshazi hamba ke manje yolala sesodeba nezitolo kwadladla track 5 uthi ke never say never ngithi usho njalo hayi kulungile ake ngenze njengoba ungithuma Mfoka Mshazi sihlangane khona ke ka le kwadladla sishisa inyama hallelujah ngiyabonga mina imzuzu yashayishumi ngaphambi kubumbane ihora le-11 umsakazo ulalele izwi elomzansi 98.0 FM shibilika nondosi noMagaye kanti khumbula ukuthi lolu hlelo silethelwa ngelokho ezinhle abakwenqa izivele herbs mthamba emlaleli ulokhu uthinteke ukuthi awunqa izivele awubeka indlebe ngoba mangibuya ngizobe sengikuchazela ukuthi obani laba futhi benzani na ephi